Siyabingelela sizwe sonke sakithi. Kuphi nakuphi umuntu la khona siyambingelela. Uyabingelela uDr. Sibhikile. Bathi uyishintshane zomoya enqunqule eshaya amaphiko phezulu kwemizi yamadoda umavula uvaliwe. Uhamba bangamthanda bezizwe. Bayibasho njalo kabanye mabekhuluma ngoDr. Sibhikile. Kodwa labo esuke bangamthanda uDr. Sibhikile ke ilabo esuke bangazwani neqiniso. Bakuthiwa nje uhamba bengamthandi abezizwe. Hayi nombani abanye ke banthanda uDr. Sibhikile. Cha ngiyanibingelela nonke bafowethu nodadewethu. Namuhla ke sikhona la sikhona impela kule channel yala kwaNdlovu kwaDr. Sibhikile. Ngoba sikhona ke abantu abaningi bafonile bathi ayikhona. Kade sigcine ukubona uvela la. Kanti kwenze njani ukuphi manje? Cha. Indaba ke la ikhona khona ithi isikhathi esiningi masivela ngoba kunezathu zokuthi sivele. Isikhathi esiningi sixakwe ibhizi la ekhaya kwaDr. Sibhikile. Hlale sibhizi isikhathi sokuthi sivele njalo asikho. And masizovela ayisuke kukhona abantu esuke basithintile babuza imibuzo ethile kuyimasivela ngoba esuke sesazi ukuthi sizokhuluma ngaleyo nto esuke sibuzwe yona. Baze babathathu babayi4 babuza into eyi1. Ayike sobe sesiyavela ke. Injalo nje indaba. Ilokho nje bafowethu nodadewethu. Cha. Sikule video sikhona lana ke kamhla uyalingana. La kaDr. Sibhikile la asebenzela khona lapha ezalwa khona. Njengoba ngisho ngithi ke asikhulumi ke lana ngenganekwane sikhuluma ngento esibuzwe yona. Hayi ke kunenkinga la ikhona. Njengamanje ngicabanga ukuthi kungena i-winter season ubusika ngolimi lwesintu. Ubusika lokukhona manje. Makudlula ubusika kubuya ihlobo. Kunezinto ezenzakalayo ke abantu ke mangabe kushintsha ama-season ngokuhlukahlukana kwawo. Kuba khona inkinga zakhona isizini nesizini iba nenkinga zakhona ezivelayo. Uyabona nje njengoba manje kuyi-winter abantu abagulayo abanye baba izifo ziyathula emzimbeni. Zithule ngenxa yokuthi awushisi. Kodwa makuqala uzesama makuqala nje ihlahla lezi iqhuma lezi ihlahla. Iyonakala ke lapho ke manje. Maqhuma ihlahla kuvuka yonke into esuke ikhona kumuntu esuke ebheda mangabe uqala ushintsha isizini. Ingakho abanye nje abantu makushintsha ama-season baphathwa ama-flu kwenzeke lokho nalokho ya. Kodwa makushintsha isizini khuma nezihlahla. Izinto owathakathwa ngazo kudala ziyavuka mangabe sekungena isama. Njengoba kushisa nje kuvuka izifo eziningi kubantu. Abanezifo emzimbeni, abanye banezicitha, abanye banezintwala, abanye banani, abanye banezifo ezithile. Abanye abantu ababhekeki nje imizimba yabo abanye ifana namaxhoxho ngenxa yezinto amalumbu abathakathwa ngabafakwa wona. Ziyavuka ke lezo zinto lezo mangabe ungena isama season. Isizathu yini na? Ngenkathi ilanga lishisa yonke into. Nezigubhu abathakathi phela banezigubhu abanazo. Abayifuya izigubhu zabathakatha nazo. Ngenkathi lezi izigubhu zabathakathi zibila lezi injini zabo. Kuvuka yonke lento abayiphehla nalento esuke bayenzile bese umuntu ebona hayibo izinto zami kade zihamba kahle. Emva kwalokho seyishintshile. Okusho ukuthi kubalekile ukuthi umuntu mangabe ushintsha isizini ungene nje kakhulukazi isama. Kube khona phela into oyenzayo nawe lapho njengoba kushintsha isizini. Lana ke kaDr. Sibhikile ke sinenduku la ebizwa ngokuthiwa usehlula amanye. Induku yakhona ibizwa ngokuthiwa usehlula amanye yona nduku leyo ke okuyinduku okuyona yokugoma. Eyivikela izinto ezinjalo kahle kahle induku le induku yokuvala izinto ezimbi esuke ziza kuwena nezingamalumbu. Ngamanye amazwi induku yokuqina okuthiwa isehlula amanye. Le nduku lokuthiwa isehlula amanye ke ikhona ukumelana nayo yonke ama-season. Ngabe kuze winter isama yini yonke lento ekhona lena kodwa iyakhona ukumelana nezinto. Noma ngabe kuthiwa ke kunento eyenziwa kuwena ngasiphi isikhathi kudala iyavuka
Usehlula manje uyakwazi ukubamba into eqala manje eyenziwa manje eza kuwena nento eyenziwa kudala. Induku leyo yokuqina-ke khona ukuvala izinto ukuze kwazi ukuthi impilo yakho iqhubeke kahle ngendlela efanele. Asiningi kakhulu-ke indaba namhlanje abantu into abangibuze yona iyo leyo ukuthi kahle kahle njengoba nakho amasizini ayashintsha, ikuphi kahle kahle sikhuluma ngabantu la izinto zabe zibahambela kahle, sikhuluma ngabantu abathi izinto zabo azikabahambeli kahle, kodwa induku yokuvikela ukuqina iyona ebaluleke kakhulu ukuze ungangenwa kalula imikhokha, ungangenwa kalula isinyama. Kunabantu la abathatha iziphakamiso nje nakhona la ka-Dr. Sibili, izinto zabo ezibahambela kahle njengoba sikhuluma labo bantu labo, kodwa kubalulekile ukuthi bamthathe usehlula manje ukuze bavale ekuthenini phela izinto zingaphenduki. Ngathi izinto zihamba kahle kuyaba seziyashintsha, izinto sezibulela back emuva. Injalo nje indaba, akumnandi ukubuyela enhluphekweni usuthi usophumela enhluphekweni. Zinjalo nje indaba ziningi kakhulu namhlanje bafowethu nodadewethu. Okubaluleke kakhulu-ke yikho lokho ukuthi-ke la ekhaya ka-Dr. Sibili sisebenza nje umsebenzi wokuthi sixazulule iy'nkinga zabantu. Umsebenzi wethu ukuxazulula ngabe unayiphi inkinga obhekane nayo. Mase uzoyibeka la ku-Dr. Sibili ukuthi wena unenkinga yokuthi nokuthi nokuthi nokuthi. Hhayi-ke sikhona-ke iy'ndlela zokuthi siyixazulule leyo nkinga, kodwa into ehamba phambili soqala sikuhlolele. La ekhaya ka-Dr. Sibili sihlolela wena usuke ufika esigodlweni, siphinde sikuhlolele noma ungekho esigodlweni, ungabe uthiwa ukuthi ukuphi, siyakhona ukubhekela into zakho sibese siyabona ukuthi iyona yiphi indlela ongasizakala ngayo. Umsebenzi omningi kakhulu esibhizi ngako kakhulu, umsebenzi wokuphakamisa kakhulu abantu asuke badinga impumelelo empilweni yabo. Uma kuney'nkinga ezibavimba ukuthi bangafiki empumelelweni, naye siyayixazulula impela. Sinjalo-ke indaba. Ama-direction azala kwa-Dr. Sibili sikwamhlaba uyalingana lapho esikhona khona. Noma ngabe uyagibela uthi wena uyakwamhlaba uyalingana eBhambanana, kwaMhlaba uyalingana eBhambanana. Uma ungafika eBhambanana khona isitobhi-ke okuthiwa isemathayini, khona lapho uyohla khona uma uya ka-Dr. Sibili. Uma uza ngemoto yakho uyongena khona, ungene uyofinyelela ka-Dr. Sibili. Uma ngabe ungenayo into yokuhamba, cha uyosho nje ukuthi into yokuhamba unayo, sikuhlangabeze lapho esitobhini uze kwa-Dr. Sibili. Zinjalo-ke indaba. Iy'namba zika-Dr. Sibili 071 106 9603, 071 106 9603, namba ka-Dr. Sibili atholakala kuyo. Uma ufona wangithola ungadlulisa isikhathi esinye uphinde ufone, udlulisa isikhathi uphinde ufone. Uma uhluleka lapho usungabona vele WhatsApp inamba ka-Dr. Sibili, uyakhona uku-WhatsApp kuyona. Zinjalo-ke indaba. Amalanga okusebenza sisebenza uMsombuluko, uLwesibili, uLwesihlanu, uMgqibelo, iSonto. uMsombuluko, uLwesibili, uLwesihlanu, uMgqibelo, iSonto. ISonto sisebenza kancane ekuseni nje kuyoshaya u-9 9 njalo siyagcina kusukela ekuseni nje uma kuqala ukuvela ilanga siyasebenza toti kuyoshaya u-9. Ntambama hhayi-ke asibe sesisebenza futhi from 3 kuze kuyohlwa kancane, siyaqhubeka siyasebenza ngoba phakathi from 11 to 2 lapho sesisuke siyathandaza la ka-Dr. Sibili ngenxa yokuthi sisuke siyothabatha namandla laphana ukuthi masenze izinto zabantu phela zikwazi ukuphumelela. Lezi iy'nsuku uLwesine noLwesithathu iy'nsuku zokuthi sigaye, lezo iy'nsuku zala ekhaya lezo zokuthi sigaye umuthi. Manifika la nithola izinto zikhona, nina nidinga ukuposela izinto zenu esuke nikude nikwazi ukuposelwa, ngoba manje siyabona ukuthi ayikhona masisebenza wonke amalanga, hhayi kugcine kungalungi kahle, kube khona sebegcine sebethi hhayi izinto zami ayikafika, hhayi uyafika lana ngithi mina umuthi awukho, uhamba uphinde ubuye. Sigwema lokho ukuthi uma ufika nje zonke izinto uy'thole zikhona. Yilokho-ke bafowethu nodadewethu, aziningi kakhulu indaba. Bye bye, ngicela ningibambe evidweni elandelayo. Ngiyabonga.